Salibonani. Bakhona abantu okhuluma ukuthi la sinqoba umkolo eqembu lamakhona Nkosi kwaphansi tenka impumelelo komnyama phambili ngathi njalo mawuthanda. Verse 53, 5 plus 8, number 8 ngamane imbozo esidala ingoma. Shapati J. Come
evelelayo sinenkinga dadewethu ngoba lenkinga evelelayo sibalenkinga mntakamama lenkinga evelelayo maye mntakamama lenkinga evelelayo maye dadewethu lenkinga evelelayo maye sabita umniyo inkinga evelelayo akuvuke ntombazane inkinga evelelayo inkinga evelelayo lenkinga Azabe msalane. Abakholwe Nkosi. Ninjani? Hallelujah. Yes, ngamakholwa Nkosi siyatholakala kuma platforms zonke. Siyatholakala ku YouTube. Abantu balamafoni abantu. Isicelani ungene ku YouTube uthi amakholwa Nkosi. Don't forget to subscribe. Don't forget to put comment. Ungene ku Facebook. Ungene ku wonke la ku F Music siyatholakala. La ku Spotify. La ku DistroKid anyway siyatholakala kuma platforms wonke. So sicelani senzele ifavor nomusa elithi amakholwa Nkosi even wangena ku Google uthi amakholwa Nkosi then kuyavela konke siyatholakala. Siyabonga salithanda futhi. Good luck, goodbye. Hallelujah.